hlala kimi ngihlale kuwe thandazo wami yebo iwo Nkosi thandazo wami yebo iwo lowo hlala kimi Nkosi Jesu mina ngihlale kuwe yebo umthandazo wami iwo lowo thandazo wami yebo iwo Nkosi thandazo wami iwo lowo thandazo wami yebo iwo Nkosi. Haleluya, haleluya. Awu Nkosi, umthandazo nje wami wansuku zonke ukuhamba endleleni Nkosi yami ngihleli uKristu naye ehleli kimi, ngoba angizimajini, ngivele ngingamajini nje ukuthi ngingamane ngenze njani, ngiphile kanjani ngaphandle kokuzwela yena ehamba nami ehleli kimi. Awu Nkosi, ngivele ngingamajini nje ukuthi ubumuncu nje bokungahlalwa uKristu, ayi ngingavele ngikuthini. Amen, ngoba ngiyabazi ngike ngab-experience ngezwe ukuthi yaze yabuhlungu into. Amen, uJesu Kristu uyinkosi. Manje nje umthandazo wami wazo zonke izinsuku ukuthi Baba ngicela nje ukuhlala kuwe ukuze uhleli kimi, ngoba leya bitterness angisayifisi ukuyi-experience empilweni yami. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyabingelela abangcwele, bingelela abazalwane bami, ngiyabingelela zithandwa zezulu, ngiyabingelela bodadewethu nabafowethu enkosini, ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu wethu umfeli wethu. Ngiyabingelela ntambama ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela kulo lonke ibandla likaBaba uNkulunkulu. Ngiyabingelela Nkosi yami, ngibingelela ogogo omkhulu, ngibingelela obaba omama, ngibingelela intombi insizwa, ngibingelela abantwana abancane kwelihle igama lomfeli wethu uJesu Kristu. Ngiyabingelela awu Nkosi kumakoti wewundlu, ngiyabingelela kumzimba kaKristu Jesu. Ntambama nje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya, haleluya. Ngingumama Madlala ke bangcwele, ngiyamthanda nje uNkulunkulu. Hleli ngisho nje ngithi ngiyamkweleta nje uNkulunkulu ukuthi ngimkhonze, hayi ngokuthanda kwami, ngingamkhonzi ngokuthanda kwami noma ngendlela yami, kodwa ngimkweleta ukuthi ngimkhonze ngendlela nangentando yakhe afuna ukuthi akhonzwe ngayo. Ngiyamkweleta usuku nosuku, so usuku nosuku ngilwa lokho nje ukuthi Nkosi ngenze ngihambe kahle endleleni yami. Amen. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Ngiyabingelela abangcwele ntambama, ngiceliwe ke ukuthi nje ngize ne-word of encouragement. Haleluya. Ngokumethemba kuNkulunkulu ngizocela ukuthi siye ezwini lenkosi sibone ukuthi sikhuthazana kanjani ngokusizwa umoya oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizocela ukuthi sikhuleke bangcwele sisazofunda izwi. Babongcwele nantambama nguNkulunkulu ophilayo.
Siyabonga Baba, siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyakubonga mholi webandla, siyakubonga mdala kunezinsuku. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, we honor you God. Babo namandla onke, siyayibonga ipresence yakho nasebusuku. Sesikhona uNkulunkulu namandla onke kule ndawo. Dwala lapha kade nanti ibandla lakho Nkosi yamakhosi. Nkosi ozakhele lona uNkulunkulu ongcwele ngokwakho Nkosi yamakhosi. Lilungela ukuzwa Nkosi ukukhuluma kwakho nakule ntambama. Yanxusa Baba ukuthi usale usuyithulula yonke inhliziyo yakho phezu kwebandla lakho. Wena owaziyo Nkosi lokho esikudingayo nalokhu wena ufuna ukuthi sikuzwe sishoda kuko. Uwo waziyo mdala kunezinsuku egameni lika Jesu. Yanxusa Baba ukuthi usale usebenzisa nje owami umlomo Nkosi yamakhosi ukudlulisa Nkosi Jesu imessage ephuma kuwe ntambama ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hlulekisa lonke uhlobo lwemimoya engadistructa le message Babo namandla onke ihlanezele ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyathoba Nkosi ebukhoneni bakho ntambama, thatha indawo uhole manje kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Ngizocela nje bangcwele sibonisane nje ngafishane nganantu udaba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizofunda incwadi yabaseKorinte besibili uchapter 5. Sizofunda nje u17 no18 bese sibona ukuthi inkosi yomusa idinga sizweni kulolu suku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ifundeka kanje chapter abaseKorinte besibili 2 Corinthians chapter 5 verse 17 and 18. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile, beka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Amen bangcwele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyambonga ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ntambama ngiyathola Nkosi yami uma ngifunda lapha kuleli verse. Moyo ingcwele usaministerisha enhlizweni yami, ukhuluma kakhulu bangcwele ngendaba yoshintsho kumntwana kaNkulunkulu, ukubaleka kokushintsha nje komntwana kaNkulunkulu, ukushintsha nje, ukuguqulwa. Amen. Ukuguqulwa ngoba kukodwa ukusindiswa, kukodwa ukusindiswa, kukodwa futhi ukuthi kuguqulwe isimo somuntu aphenduke ngokuphelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngizocela nje ukuthi sibonisane nje ngaleyo ndaba yokuphendulwa komuntu noma yokuphenduka noma yokuguqukwa. Amen. Ukushintshwa kwecharacter yomuntu egameni lika Jesu, ngoba iyona ndaba le engathi ibonakala ibaluleke kakhulu ensindisweni noma ohambeni lomuntu osindisiwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukuguqulwa kwecharacter yomuntu. Siyazi ke bangcwele ukuthi sonke sizelwe sazalelwa esonweni, sazalwa nje simbathile isono egameni lika Jesu. Sazalwa nama-character impela ahlukene nje, ahlukene ama-character afuze nje lesi simo esizalelwe kuso egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga umusa ke bangcwele, umusa esawenzelwa ngelinye ilanga lapha inkosi yomusa idela isihlalo sayo sobukhosi ishiye emazulwini. Nkosi, kuthiwa kwathiwa makubhekwa ukuthi ubani ongayowenza lo msebenzi,
wokuzobuyisa umuntu abuyiselwe kuNkulunkulu, ngoba vele umuntu wayesexabene noNkulunkulu. Kwadingeka kwabonakala kunesidingo sokuthi kufanele-ke kube khona ozosuka emazulwini azikhohlwe ukuthi yena uyindalo yasezulwini abese hambe emhlabeni, ukuze kube nalokubuyisana komuntu noNkulunkulu. Siyambonga uJesu owasukuma wazikhohla ukuthi uyindodana kaNkulunkulu, nguNkulunkulu uqobo lwakhe, wathi uyena uzoyithatha le challenge, ayithathe le ndaba ayibeke emahlombe akho ukuthi ngempela uzombuyisa umuntu ngenxa yokuthi Nkosi yami uNkulunkulu usithandile. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sibonga lowo musa nje usuku nosuku. Ingakho nje ngisho ngithi ngiyamkweleta nje uBaba uNkulunkulu ukuthi ngimkhonze ngeqiniso, ngoba ngiyambona ukuthi naye wasenzela iqiniso elidlula konke ukwenza ongakwenzelwa umuntu ophilayo emhlabeni, kodwa ukwenza kwakhe kwaba yiqiniso ezimpilweni zethu, especially ngoba wasenzela lesi senzo ngaphandle kokuthi senzeni okuhle phambi kobuso bakhe. Cha, wasenza nje lesi senzo sesihle, wasenza sibabi, azange kuqala linda ukuthi senze okuthize ukuze bese in response yena asifele. Cha, wavele wakhetha ukusifela nje sibabi sinjalo. Manje thina esidinga ukuresponda kuye ngokuthi sikwamukele lo musa asenzela wona. Nkosi. Hallelujah. Excuse me. Kanjalo umuntu uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Kukhona ukuthi uma ngabe uKristu umamkelile uKristu, udinge kube neunderstanding yokuthi usuyisidalwa esisha. Amen. Umuntu omdala obephila enkuwe usuke sebulewe, sekufanekele kuphila umuntu omusha oyisidalwa esisha. Kune transition labangcwele kufanekele nomi kanjani singayeqi. Amen. Le transition yokusuka emntwini omdala uzalwe kabusha, amen, kuphila umuntu omusha, ibalulekile kuwo wonke umuntu osindiswayo. Ngoba if uyayeqa le transition, Nkosi yami, kusho ukuthi indlela yakho yonke uyihamba ngobuqili, uyihamba ngokurobha, uyihamba ngamanga. Angisho njalo. Amen. Amen. Awukwazi ukuthi uphile uveze ama-fruits asekhaya ezulwini le transition ungazange uvume ukuthi yenziwe kuwe. Hallelujah. Ingakho kubalekile mawunga understand ukuthi le transition yenzeka kanjani, ukuthi uthi go through i-counseling nabantwana bakaNkulunkulu abayiphiwe leyo nkonzo, bekufundisa ukuthi umuntu omdala kusuke kuhloboni lomuntu, ukuze nawe uzirealize ukuthi yebo bowuhlobo luni lomuntu. Bekufundisa, bekubonisa, bekuchazela ukuthi umuntu omusha okuKristu inhloboni yomuntu, ukuze nawe uhambe ngeguidance yalezi izifundiso ozithola kwi-counseling mawusindiswa. Amen. Hallelujah. Ngoba asifani, angifuni ukungasho, asifani bangcwele. Abanye bethu umoya oyingcwele ubasiza day one, kodwa abanye bethu bayadinga ukucothoziswa ngecounseling. Awulahli noma usuke kunyeve kuthiwa ngempela uyamkelanga insindiso, uma uvela ungayizwa nje le transition from the word go noma from day one.
cha kusuke usindisiwe, kodwa ngenxa yokuthi asifani futhi asilingani ngoba siyizitho ezingafani emzimbeni kaKristu, akwenzeki ngendlela efanayo. Abanye bethu ngempela abawuthola umusa nje kusuke eqaleni umoya oyingcwele ahlale kubo nje, abafundise nje, ahambe nabo. Amen. Kodwa abanye, amen, basuke bewutholile umusa nabo, kodwa badinga ukuthi batotobiswe ngecounseling. Haleluya. Manje akubukelwana phansi ukuthi lo osuke engawutholanga kahle umoya oyingcwele kusho ukuthi khona la igeje khona, futhi naye lo ngawutholanga kahle umoya oyingcwele akakudelela ukukhanselishwa ukuthi cha naba abanye bathi umoya oyingcwele ukufundisa konke, mina why kufanele ngifundiswe umuntu? Bobabili labantu basuke besindisiwe, kodwa kusemseni kaJesu Kristu ukuthi abaphe lo musa ngokomusa wakhe. Amen. Haleluya. Ungezwe umuntu ethi mina ngasindisa umoya oyingcwele wabese ungifundisa konke, uqinisile kwenzeka kahle kuye, siyambongela uNkulunkulu wamenzela umusa. Kodwa nawe usindisiwe, akusho ukuthi awusindisiwe, futhi akusho ukuthi avoida noma kubalekela ukufundiswa uma ngabe ubona ukuthi kukhona la usadideka khona. Amen. Bese uzibeka kuleya level ngoba asifani mntakababa, asilingani. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lithatha ithuba lokuthi uyifune icounseling ufundiswe. Nkosi. Ngoba le transition ibalulekile. If kukuthi uzo-ignorisha indaba ye-transition, bese ukhuluma indaba yokuthi umoya oyingcwele uzokufundisa, kanti wena mhlamba wamukelekiswanga umoya oyingcwele from day one, bese uyabalekelana necounseling ngoba wena sowuzibona ulingana nabanye abathi bamukelisa umoya oyingcwele. Ubalekelane necounseling, ubalekelane nezifundiso zabantu asebekhulile nabayinikiwe inkonzo yokwenza icounseling. Ube uzoba nenkinga mntakababa endleleni, uzoba inkinga yekholwa elizohamba endleleni icharacter yayo ingashintshiwe. Ibalulekile indaba yokuthi kushintshwe icharacter uma uqala uhambo lwensindiso. Ngaphandle kokuthi kushintshe icharacter uzobhimba indlela yonke. Insindiso uzoyihamba ngobuqili indlela yonke, and lokho kuyokwenza vele ukuthi uthi usindisiwe emhlabeni kodwa ube uhamba indlela yokuthi uyosha esihogweni ngunaphakade. Haleluya. Kubalulekile ukuthi sikulwele ukuthi character mayishintshe, ngoba vele ikona lokho okudingwa inkosi uJesu, ukuthi character yomuntu mayishintshe. Ikona kubuyisana nomuntu ukuthi character yokuzalelwa esonweni ife, bese kuphila icharacter entsha yokuthi useyisidalwa esisha. Awukwazi ukuzibiza ngesidalwa esisha icharacter ingashintshile. Haleluya. Mhlamba ke ngiyichaze kanje ngoba lento ikhona la idida khona. Lento ikhona la idida khona la ekuthenini si misunderstanda i-character bese sixabanise ne-behavior. Izinto lezi ezimbili ezihlukile, ezahlukene, ezingafani. I-character ne-behavior izinto ezingafani lezo. Kuyenzeka ke bangcwele ukuthi i-character yomuntu mayingashintshile, njengoba ngithe kuwe uba yikho lwelihlupha indlela yonke,
bese ithi character ingashintshiwe umuntu abese adopt behavior abese hamba ngebehavior indlela yakhe yonke kodwa character yakhe ingashintshiwe. Now that is a big trouble and a big mistake ongayivumela ukuthi yenzeke empilweni yakho. Uk-adopt i-behavior yensindiso noma yamakholwa kuyingozi enkulu kumntwana kaNkulunkulu. Amen. Kodwa i-character yakhe ingashintshile. Kufuneka makushintshe i-character inamandla ke manje ukuthi overpower i-behavior yomuntu. Amen. Ayibonge inkosi uJesu. Hallelujah. Chaza ukuthini mangithi character ihlukile kune behavior ake ngichaze kancane mhlambe sizoba semgqeno wodwa. Uyabona i-character yomuntu into nje stable. Into nje that is enduring and lasting. Yabona into nje deep rooted. Yabona i-trait nje deep rooted nje. Amen. Nama values nje nama morals nje omuntu angashintshi aba stable nje afane. Kusuke kuyi-character yomuntu leyo. But uma sibuka i-behavior i-flexible nje yabona. I-behavior iya nokuthi la ukhona ngaleso sikhathi kunjani. I-behavior into flexible nje and it's adaptable as well. Into nje ovele nje uyi-adapte kalula. Into efana nje ne-chameleon nje yabona unwabu nje eshintshayo nje behavior othi mangabe uhleli nabantu abaphuzayo nawe ugcine ngempela sekubonakala ngathi uphuzile sowudakiwe nje ngempela futhi kwawena sowuhleka lento engekho abayihlekayo nabengekho. I-behavior yomuntu injalo. Unwabu nje yakopela nje. Mawufika nje enkonzweni ngempela uqhumisa uhaleluya uthi mawubeza ukuthi bayakhuphuka nawe ukhuphuke ngempela. Ngoba uyabeza ukuthi bayakhuphuka ukhuphuke nabo. Mabeshona phansi nawe ushone nabo. Mabethi amen nawe uthi amen. I-behavior leyo iqala ibuke ngamehlo ukuthi la kwenzakalani bese iyakopela bese yenza kanjalo. Amen. Mawufika emsebenzini ubukisisa ukuthi izinto la zenziwa kanjani bese nawe uya-adapta bese uyafitha in. Hallelujah. I-behavior nje ke ilwela lokho nje ukuthi yona indlela yonke ifithe in. Amen. Ngiyaxolisa abangcwele. Ayilukuphuza amanzi. Amen. Ilwela lokho nje behave ukuthi yona ifithe in kulolo hlobo noma kuleso simo ofike kuso. Ivela uthelelwe ileyo muthi nje suki lapho. Bese na uvela ubanjalo. Amen. Hallelujah. Ngake ngeza umhlola kuthiwa kukhona abantu asebeqashwa nje baqashela ukuthi bakhale emncwabeni. Abantu bakhokhelwa imali. Bayakwazi nje ukukhala bakhalela umuntu abangamazi. Bakhale lokho kwenza usizi
lo muntu mayeyenza lento yabo indalo yabo njinjalo mayeyenza lento yakhe ekhala ekhipha izinyembezi ngendlela asuke ephiwe ngayo uyakwazi ukuthi athelele bonke abantu abala emngcwabeni bagcine sebekhala benalo siza nabo ngisho nobona bebengadabuki ngaleyo ndlela. Amen. Mayiqashiwe nje lo muntu ezozofika nalo moya wakhe uyakwazi ukuthi la enkonzweni kukhale wonke umuntu. Abantu abasuke ngempela befuna ukuthi lowo wabo othandiweyo ongcwatshwayo akhalelwe ngempela kubonakala ukuthi kulahleka umuntu othandwa yibona. Bayakwazi ukwenza lokho bamqashe lo muntu ukuze kukhale wonke umuntu. La emngcwabeni kubonakala ukuthi hey kuhamba umuntu obebalekile. Now ibehavior injalo iyakwazi ukuthi ishintshe nje iatmosphere ngaleso sikhathi mase niqedile futhi senihlukana iphinde isiyoxhumana naleyo atmosphere oyakuyo. That is behavior. Ngiyacabanga ukuthi sisemqini owodwa. Amen. Siyahambisana. Kune character labangcwele yomuntu ekufanele libonakala ishintsha all together uma eseyisidalwe esisha. Ukuba isidalwe esisha yinto ebalulekile kunazo zonke izinto ensindisweni. Awuvele njengempela ngoba nakho sowushilo wamamukela uJesu Kristu ngomlomo wakho wavuma ngenhliziyo bese automatically le character seyiyadaleka kuwe. Njengoba ngeke ngasho ngathi umuntu uJesu enomusa ngawe ngempela kuyenzeka kupossible, but isikhathi esiningi iyasetshenzwa le ndaba ye character, iyasetshenzwa through i-counseling. Amen. Siyalungisana bangcwele, siyalungisana, siyakhuthazana ukuthi silungisane. Singathi Nkosi yami sesikholiwe sasindiswa sakholwa sahamba kangaka sasebenza kangaka sadela konke kangaka kanti sihamba nje ngebehavior ayishintshiwe i-character yethu. Kuyoba inkinga ngoba noma ibehavior ingabakhohlisa abantu, ngoba ibehavior yakwazi ukubakhohlisa abantu yenze sengathi uyilento abayiyo. Kodwa yena uNkulunkulu uyakwazi ukufunda i-character yakho ekujuleni kwayo, ekujuleni kwenhliziyo uyazi ukuthi cha, this is just a behavior, this is just an act. Ngoba wena vele sowuphila nabantu abasindisiwe abagqoka holy. Amen. Nabaphila i-holiness. Nawe-ke then you start acting and behaving like bona, whereas your character yesono ayishintshile. Nkosi makabonga uJesu Kristu. La kwi-character bangcwele kunezinto ekufanele zitholakale nje ezisemqoka kumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngicela ukuthi sidlule kuzona ngokukhulu ukusheshsha ngingaze ngishawe isikhathi kakhulu. Amen. La kwi-character kufanele umzalwane atholakale enaleyanto ye compassion and kindness. Amen. Atholakale enaleyanto noma ake ngiyibeke kanje ye compassion and patience. Hallelujah. Atholakale aphinda atholakale enaleyanto ye fear and honor. Atholakale ne-patience and forgiveness. Atholakale ne-integrity and honesty. Yabo? Lezi zinto kufanele zitholakale, zimanifeste kuyena.
Amen. Lezi zinto zijika zibe yibehavior yomntwana kaNkulunkulu onecharacter eshintshiwe yafunza ekaKristu. Yaguqulwa icharacter yakhe kwasuka endala kwafaka entsha, then kuyaye kumanifeste lezi zinto esengidlule kuzo. Azikwazi lezi zinto ukumanifesta zibonakale kwelenyama, whereas icharacter yakho ingaguquliwe. Noma ngithi uma ngibeka ngokweqiniso azikwazi ukubonakala zenzeka ngokweqiniso, but you can act them. Angifuni ukungashamanga, uyakwazi ukuzi-acta lezi zinto wenze sengathi unazo, okuba ingozi kakhulu because i-character ngalesi sikhathi noma ngelinye ilanga while you are still acting like unazo lezi zinto iyavela. Because once usathi uya-acta like you are humble, usathi uya-acta like you are loving, usathi uya-acta like you honor God, usathi uya-acta like you are patient, sivele siguquka isimo. Khumbula phela ukuthi i-behavior yomuntu once kwaguquka isimo nayo iyaguquka i-behavior. Now that i-character yomuntu ayishintshile, once kwaguquka isimo kuzovuka lowa muntu omdala, ngoba vele wena uhamba nomuntu omdala but ube yiqili nje wahaza ukuhamba ushintsha i-behavior wenza sengathi, kanti cha i-character yakho isahleliwe izinto zezwe zesono. Now if ukushintsha isimo noma izinto zingahambi ngendlela wena ofuna ngayo noma ngendlela ofisa ngayo noma izinto ozilangazelela ungasazitholi, bese i-character iyavuka isho ukuthi phela mina nginje, ngisamdala, ngaze ngirinyuwe ngibe musha. Iqale lapha inkinga. Amen. Iqale lapha inkinga, uthola umzalwane esekuthusa ubamba ongezansi, esenza izinto obongakazi ucabanga ukuthi angazenza. Yabona manje lento yokuba i-chameleon umuntu angahamba naye indlela so long as lento ayifunayo emsatisfyayo yena la ngaphakathi nenyama yakhe eyithola njengoba injalo. But once isimo saguquka, of which it is guaranteed la okuhambene endleleni yokukhola ukuthi isimo sizoguquka, leyo it's guaranteed. Awukwazi ukuyiyeqa, awukwazi ukuyiguqula. Indlela yensindiso iyahamba iba nezigodi, inyukela yehlela, kuba nemfula nemhoshe welwayo. Now once iyanyukela indlela, oh hey, umuntu ongashintshile i-character umbone sekuvuka ubuyena. Once kwaba nebridge phambi komuntu i-character yakhe engashintshile, ubone kahle sekuvuka ukuyena esethi mina ngenziwa kanje. Awu Nkosi, kuyingozi umuntu i-character yakhe engashintshiwe endleleni. Amen. Singahamba sonke ebandleni sibehave ngendlela efanayo, sicabanga ukuthi sonke sishintshiwe, sizelwe kabusha, umuntu omdala ukhishiwe ufile, sekuzelwe omusha, kanti cha, sirobhana ngebehavior. Bancane kushintshiwe i-character, kodwa abaningi bayima-chameleon nje barobha ngebehavior, ba-adaptile isitayela sokuthi cha, ensindisweni kuphilwa ngothando, ensindisweni kuyaxolelwa, ensindisweni ku-honorisha uNkulunkulu. Ngaleso sikhathi kusemnandi, akwazi lento ukuyenza, akwazi ukuyi-acta yenze, but once kwafika izilingo aguquka umuntu. Ibona ubungozi be-character engashintshiwe. Hallelujah. Makabonga uJesu. Mighty God.
Mhlambe nje mangingafunda nje ngokusheshsha abangcwele, mangingafunda nje ngokusheshsha nje ngikunikeza amavesanyana nje ongaphinda urifeye kuwo. Uhambe nje ngecompassion, ubele benhliziyo, ubele benhliziyo nesisa esidingakala kumuntu, nokuzithiba, nokubheka kade, ubumnene. Awu Nkosi, ubumnene. Uhambe uyofunda lapha kuColossians, kwabaseKolose besithathu verse 12, uzoyithola le ndaba engikhuluma ngayo, behavior. Uphinde uzothola kuPetru wokuqala excuse me, Petru wokuqala chapter 2 verse 17, uzoyithola indaba yokuthi umzalwane kufanele ahloniphe wonke umuntu, abe nothando, athande bonke abazalwane bakhe. Umzalwane amsaba uNkulunkulu, umzalwane amazisa, amhonorishe inkosi yamakhosi. Uzoyithola lapha ku1 Petru. That is the behavior edingakalayo kumzalwane. Udlule uphinde lapha kwabaseKolose futhi kwesithathu uverse 13, uyothola ukubekezela, uthola ukuthethelela. Uzofunda khona ukuthi umzalwane uyadingeka ukuthi abekezele. Noma ngeze ubeka kahle, kwabaseKolose besithathu verse 13 lithi nibekezelelane, nithethelelane. Lithi umuntu umenensolo komunye, nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye, njengoba nenkosi yanthethelela. Uzoyithola lapha leyo ndaba kwabaseKolose besithathu verse 13. Uhamba uye kuJames, uthi lowo nalowo makasheshe ukuzwa, aphuze ukukhuluma, aphuze ukuthukuthela. Patience and forgiveness. Behavior le ongoing, persistent, every day you are like that. It's you. Amen. Hallelujah. Uthole umzalwane ukuthi udingeka enale behavior ye-integrity ne-honesty, ukuthembeka, ubuqotho. Hallelujah. Uhamba uyoyithola kwiZaga 10 verse 9, izokutshela ithi ohamba ngobuqotho, uhamba noma ngeke ngilandelelinise kahle, lithi ohamba ngobuqotho. Amen. Uhamba ngokulondeka endleleni, yesilisho njalo. Ohamba ngobuqotho uhamba ngokulondeka, uyalondeka endleleni ohamba ngobuqotho. Kepha ohlanezela izindlela zakhe uyakwaziwa. Ozihlanezelayo uyakwaziwa. Ozihlanezelayo will be exposed, uzokwambulwa, aziwe yibandla. Uzoyithola kuZaga 10 verse 9, Efesu 4 verse 25. Ngakho lahlana amanga, nikhuluma iqiniso, yilona lowo nomakhelwane wakhe. Ilokhu singamalungu omunye komunye. Integrity and honesty bazalwane. I-behavior ongoing, i-behavior persistent, i-behavior engashintshi. Amen. Stable. Hallelujah. Makabonga uJesu. Ekugcineni kwakho konke ube umzalwane ohlalisana ngokuthula, living in harmony nabo bonke abazalwane, nabo bonke abantu. I-character yomuntu othi usindisiwe leyo ekumele itholakale kuyena, lento le
izibe ibehavior itholakala uyiphila ngaphandle, ibe isithelo, ibe ibehavior ibonakale kuwena ukuthi uyilento, ngoba phela ibehavior isuka imanifest icharacter yakho. Ibehavior kumanifesta lento yiyo. Manje mangabe icharacter yakho ishintshiwe yafunze kaKristu oyilezinto engizikhulumile ngikunikezile namavesi wonke ozohamba uyorefer kuwona ubone icharacter kaKristu okufanele ushintshe ube yiyo. Amen. Ube yiyo nje impilo yakho yonke. Noma ngabe izimo zehla noma ngabe ziyenyuka, icharacter yakho ifane nekaKristu, ibe persistent, ibe yinye. Amen. Now if your character ngempela iyashintsha iyaguquka ifaniswa nalezi zinto, obviously ibehavior yakho will manifest the same. Lezi zinto uzozibona zenzeka kalula without ukuthi isimo around you sithini ngaleso sikhathi. Ayizushintsha ibehavior yakho noma isimo around you sishintsha. Kukuhle kukubi, your behavior will remain the same ngoba ibehavior yakho idonsa kwi-character yakho e-original eguquliwe. But if your character is not changed, ayiguquliwe, when is situation around you changes, your behavior will definitely change and uzolimaza abantu endleleni nawe ulimale. Uzwa abantu sebethi besingazi ukuthi kanti lo mzalwane unje. Okubhlungu ke bangcwele, umzalwane uma ngabe ehamba ngebehavior ave kunzima ukuthi azibone. Kodwa ngicela ukuthi namhlanje ke uzindle, yazi ke uzindle ufunisise ukuthi is this just a behavior or is it my character? Ngiyacela ke sibe naleyo homework yokuthi ngempela lento engiyiyo, is it just a behavior or is it my character? Uzoyizwa mawuyidonsa ngaphakathi kuwe, uyizwe inhliziyo yakho ukuthi isanayo yini le yanto yakho yenyama, isanayo yini le yanto yakho yokuzalelwa esoneni, isanayo yini le ya anger, isanayo yini le ya hypocrisy, isanayo yini le ya lying enayo eyazalelwa kuyo ube ukuthi umqambi imali, isanabo yini lo babuqili inhliziyo. Uzozwela uyazazi wena. If you find that lezi zinto mawuthi go deep uhlala nawe wedwa noma ubheka uceiling board noma iroof yakwakho phezulu ebusuku sowulele wedwa embedeni kuthulekile, uthi mawuzifuna uzithola ukuthi hey lisajuluka ikhala mangicabanga ukuthi umzalwane othize ungenzeni, please mntaka baba biyela kwi counseling ngoba ngeke ngempela you won't make it to heaven without that character ukuthi ishintshwe. You won't make it to heaven because it is bound ukuthi i-exposeke sooner or later izo-exposeka. Amen. And uzobe sowunamahloni nokuthi ucela usizo ngoba phela vele wena ubarobhile abantu, ubarobhile abazalwane ngebehavior yakho, sebazi ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Uqhubeke endleleni ngisho usuzibona ukuthi cha I'm dented, sengilimele, kodwa uqhubeke ngoba vele phela ujwayele ukuhamba ngebehavior. Ave kubhlungu smile kungahlekisi enhlizweni. Ukufika nje abangcwele bejabulile usmile na uthi uJesu Kristu inkosi, ubuzwa kahlela ngaphakathi ukuthi hey into ela ngaphakathi ukuthi angiqhuma ibhlungu lonto. Ayisizi umuntu, ayisizi wena, ayisizi nalabo suku uyenza kubona, kodwa ikufaka esihogweni ngo220 full speed iliyonto. Go back imzalwane, ngicela ukukukhuthaza ngalokho. Go back and search yourself, do yourself a proper and a deep self introspection namhlanje, ufunisise ukuthi ngihamba ngebehavior noma ngihamba ngempela seyishintshiwe ini character.
ngoba kukhona ngempela izinto zikaNkulunkulu okuzoba nzima ukuthi uzenze. Uyabona, ngeke uzukwazi ukuhlonipha ulingiwe. Kukhona ukuthi ulingwe, kodwa ngisho ekulingweni uhloniphe. Kufuneka umzalwane onaleyo character okwazi ukuthi noma elingiwe ahloniphe khona kunjalo. Angisho mina ukublafa, ngisho ukuhlonipha from deep down enhlizweni, kodwa ulingiwe uhloniphe izinyembezi uzibambe ngey'nkophe, uhloniphe ngokuthembeka. Angeke ukwazi ukuthanda ulingiwe uma ngabe i-character yakho ungadili nayo, wenze sure ukuthi ishintshiwe. You will never, angeke uzukwazi. Uzothi mawulingiwe uqale kube khona abantu ongasabakhulumisi khona la ebandleni, uqale kube khona abantu osoba avoid khona la ebandleni, ongasabakhulumisi khona la ebandleni, ulingiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lithe izwi lowo ngahambi ngeona uyakwaziwa. Amen. Uzothi noma sewudaluleka bese uxabana nalabo abakudalulayo. Amen. Kanti cha, kushizwi lathi uyakwaziwa. Therefore uNkulunkulu will make sure ukuthi kukhona laba abakudalulayo, ngoba izwi lisho njalo, and izwi likaNkulunkulu kumele lifezeke. Amen. uJesu Kristu inkosi, kumele lifezeke izwi likaNkulunkulu. Nawe ke wena onikiwe lawo mandla ukuthi ukwazi ukuthi uNkulunkulu akubonise ngale kwebehavior yomuntu ukuthi i-character yakhe ayishintshile. Remember namhlanje ukuthi awulwi nomuntu, yazi awulwi nomuntu, but ulwa nalesa sono noma ulwa nalowa muntu omdala onixabana naye, but umuntu ngokaNkulunkulu. Awuxabani nomuntu isiqu sakhe, but uxabana necharacter yesone kuye. So therefore you do not judge, but you can just tell the person noma umazise, umenze azi ukuthi mntaka baba kusane qhashazi, kusane qhashazi. Ngiyanxusa zingane zakwethu ukuthi ke sihambe sonke siyokwenza, yazi siyokwenza introspection ngempela, siyoyenza siyenzisise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sifune ukuthi sihamba ngokwe-character eshintshile noma nje sidlala nje uba unwabi chameleon. Amen. Character ke bangcwele iyahlaselwa one way, but ke siwanikeziwe amandla ukuthi siyifight by controlling nje imicabango yethu, sigade izinhliziyo zethu, guard your hearts, bese siqaphela ukuthi sisondeza abanethu. Keep good companion. Qaphela ukuthi usurroundwa wobani, because lento iyathelelana. If uzisurrounda ngabantu abarong uzogcina uthelelekile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukhanya nobumnyama kaze kwadlelana. That way i-character yakho uzobuyakha and uzobuyimpa amandla nezikweba yokuthi ihlale iqondile, strong all the way up until ukwazi ukukhuluma njengoGalatians 2:20. Ngenxa yesikhathi angeke ngisakwazi ngisho umfunda. Amen. Lapho esho khona uGalatians 2:20, lapho esho khona ethi akusaphili mina. Amen. Akuseyi mophilayo kepha uKristu ophila kimi. Awukwazi ukukhuluma le ndaba i-character yakhe ingashintshiwe useze ukuthi ezimweni ezithize ngizwa ngivukelwa amandla. No. Awukwazi ukulikhuluma leli vesi. Awukwazi ukuthi sekuphila uKristu, akakaphila uKristu wena. Wena usarobha, usahamba ngobuqili, usayichameleon up until kuze kushintshe i-character itself ibe the same, noma ngabe iword ithini, your character should be the same. Therefore or thereafter you can now say akuseyi yimi ophilayo kepha uKristu ophila kimi. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi, bangcwele inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah.